ngasukuma ngangabatshela abazali ukuthi kwenzakalani ikhonto eyenzakala efonini. Ngangena ekamereni lami ngabhala i-suicide note, ngathatha i-razor kababa, ngathatha amaringi ngawubeka kwi-suicide note, ngayisika ngathatha amaphilisi ngawaphuza. Cause ngangibona ukuthi yini into engiyiphilelayo vele sengibizwa ngenyumba umuntu ebengimthemba. Shuthe ekuhambeni kwesikhathi abazali mebebona ukuthi angiqhamuke ekamereni ngivalile. Uma eze ekamereni ufica ngidindelezile. Ngithathwe bamfonele cause ngiku-medical aid yakhe. Bamfonele bamtshena ukuthi ngipass outile lana. Wathi uyeza. Uma afonele nabangani bami abawu2 kuyibona abangilanda phathi ngi-stranded eMlazi. Sibingelela bafowethu nonke lapha emakhaya. Thank you so much for tuning in. And igama lami ke ngo-ST wakwaDlamini. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Namhlanje ke I'm joined by usisi la. Dialogue communicator kwaze kwafika lolu suku namhlanje. Phandle kokumosha isikhathi thanda ukuthi sivele singene straight enkulumeni yethu namhlanje. Siza ukuthi wayelalo sisi sokale ekudeni kangaka ambazofika lapha bandonga ziyaduma. But before siqale thanda ukuthi mhlambe ke sicela enkosini sikwazi ukuthi yonke into esiyenzayo siyenze ngohlelo lokhe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, O God, that your grace, your favor may it locate us in the mighty name of Jesus Christ, Lord. We pray, uNkulunkulu wethu oyingcwele, zonke ingxoxo ezizovela kule ndawo, uNkulunkulu wethu namandla maziveze ubuNkulunkulu bakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bafowethu, siyabonga. Angithethe lithuba ngimamukele ola okokuqala nqa kanje. Mama, ngibingelela. Bingelela si. Uyaphila? Ngiyaphila. Abaqala ukubona Ayanda Umzile wakambeje, but isibongo sami la ngizalwa khona iKamavu. edlu kaMavu. Yebo, Kamavu. Kamavundla Mbeje. Yebo. Kusho kanjalo phela le kwaZulu. Fake kusho isibongo sakho uma uqala nge-M uzothiwa uKama. And bese kushiya isibongo la oganele khona. Yebo. Bathi ke siyabonga kakhulu ukuthi sivakashele. Thank you so much mama. Siyakwamukela kakhulu lapha namhlanje sizoxoxa nawe. Kanti wasibhalela ke istory sakho sesithayi nokulungile siyolenza iba ekuthiwa ke yalikilanga seligcine lifikile ke kanje. Why you thi kambe handle isikhathi vele singene straight to ingxoxweni yethu. Yazi ukuthi mhlawumbe inkulumo yakho ukubriefa nje ababukeli bethu emakhaya support umshado wakhe. Kodwa into engizoyicela kakhulu kube inqubo yethu ukuthi ngiba ngisakubriefa off air, but ke kube inqubo yethu ukuthi wamukelekile ukukhuluma istory sakho noma ngabe kanjani, but siyayisenza sure ukuthi amabantu siyasiwavikela ukuthi asiwavezi wona, kodwa istory sakho wamukelekile narrator ngayo umuntu osuke eteka story sakhe sesisho ukuthi siyamuvikela because wonke umuntu kodwa ke sikulimit ekukhulumeni kwakhe istory, kodwa mase kungena igama lo sesisho ukuthi ngamano ukuthi lingena ngokwenkulumo enhle, kodwa ngokwenkulumo engathi mhlambe indlela thizeni sesisho ukuthi siyavikela igama abantu. Bathi ke ngiyaqinisekisa ukuthi uzosizakala indlela uzosizakala khona. Mhlambe nje singalokhu simosha isikhathi namhlanje la nathi awusithatha usibeke Kamavu. Ngisuka le eKZN, ngiqale ngichaze nje ngisuka le eKZN eThekwini endaweni yaseLove. Ngisuka sengibhalelile into engilethe la umshado wami. Yes. Ngishade ngo-2020 ngoJune 30.
wayeselobolile ubaba eminyakeni edlulile, wacela ngo-2013, wambesa ngo-2016, wangikhehlisa, wenze engagement, and then-ke sase siyosayina ngo-2020. Uthe sengishadile kwanokuhlukumezeka engikutholayo nala emshadweni. Kodwa ngothando nangokuthemba ukuthi emshadweni kuyabekezelwa, ngahlala ngaqhubeka up until ngize ngigcine sengibona ukuthi sekufanele ngiphume njoba sengize ngizofika la. Ngo-2022 sibe nengxabano nobaba wakwami, no-ex, ake ngithi u-ex ngoba sekuze kwajwayeleka side isikhathi sikwi-separation. Ngo-2022 saba nengxabano, kahle kahle kwangasiyona ingxabano ngoba ngangihambile ngekhaya ngemoto yami, ngizolala khona ekhaya, ngivuka ekseni ngiyokolanda ikhadi lasebhenki elalidiliviwe, bese ngihamba ngiyolungisa imoto la ekade inamadenti khona, which naye wayazi ukuthi fanele iyo spray paint imoto. But-ke iphutha lami kwabo ukuthi ngamazisi ukuthi ngizothi mase ngisuka ebhenki ngizoya kokwenza ispray paint imoto. Ilona phutha lami ke lelo. Ngaqede engikwenzayo ebhenki, ngasuka ngahambisa imoto ukuthi yo spray paint. Ngahlangana nobhuti engangizohlangana naye wayezongisa la opanel beater. Sahamba naye emotweni, naye umechanic, ngizombiza kanjalo because angazi ukuthi abantu abaspray paint ababizwa kanjani. Sahamba sobathatha emotweni. Kanti ubaba kwami ucuthile la icuthe khona endleleni semlazi. Ucuthile la icuthe khona. Imoto vele e-tracker kuyena, imoto yami. Zonke imoto zasekhaya ama-tracker ay-tracker kuyena. Sengisendleleni angifonele, vele sengiyibonile imoto. Ngithe ngiqhamuka ngabe ngiyibona imoto yakhe erobotini la ime khona. Wangifonelwa ngibuza inkephi. Ngathi ngiphume eMegasithi ngisemlazi. Wathi ukuthi ngibona imoto yakho ayilandele. Angazi noma wayesebonile ukuthi sibathathe emotweni. Ayilandele. Mayilandela sishiyana ngezimoto ezimbalo akekho eduzane. Singene kuqala la so spray paint khona imoto. Ifika imoto bayilungise ke beyifaka amaphepha abadonsa opende yonke into elungiselwayo mengabe kuthiwa kuzopendwa imoto. Ngihleli mina ku driver's seat angakaphumi ngoba vele ayizopendwa ngaphakathi, izopendwa ngaphandle. Izopendwa nje i-handle ne side mirror, because thina abantu besifazane sometimes mesisafunda ukudrive ukuthi uyaphuma kwi-parking kanti usuyayithinta imoto. So yayithintekile sengibona ukuthi ayisabuke kahle. Hayi ngithi besalungisa-ke abafana aqhamuke. Waqhamuka nesibhamu esesiphethe ngesandla somsebenzi. Wathi kwenzakalani la? Babuza abafana, kwenzakalani bhuti? Wangena usuphethe isibhamu egcekeni lomuntu. Kushuthi la besebenzela khona nomama lapho. Kushuthi umama ngazi umama wakhona, kodwa mina ngangingamazi-ke ngoba ngangikhulume nabafana. Angene sephethe isibhamu emzini nomuntu, abuza ukuthi kwenzakalani la? Babuza abafana, kwenzakalani Razo? Wangena usuphethe isibhamu. Athi wena ufunani lana? Fanele ngabe ukini? Ngithi mina ngishilo nje ukuthi ngize la ngizokwenzani. Phela ngisho ukuthi ngizospray paint imoto lana. Hayi kwaqala lapho ukuxabana. It was June 16, 2022. Waqala kanjalo ukuxabana. Wathatha imoto, wafonela umngani wakhe. Wafika umngani wakhe, wathatha imoto, wadrive yami, wakhipha impahla, wayitshinga phansi ezami, ikhwama zami, whatever yayisemotweni wayitshinga phansi, wathatha imoto, wahamba, wangishiya ngestranded. Kwabokuqala-ke kwengxabano lapho. Hayi, ngifonela abangani bami, beze bezongilanda, bangise ekhaya. Ngiyasaba manje ukuya emzini wami. Useyangifonela uyangithreatenisha. Sefonele nasekhaya sengifonelwe na uma. Wathi uzofika nabantu bakubo kuzokhulunywa ungibambe ebufebeni. Hawu, athi uma hayi kulungile. Mekhuluma naye. Ngifike ekhaya ngilale. Angiyanga ngithe ekhaya lami kwami. Ngifike ekhaya ngilale. Ekseni ikamera lami lingasemgwaqweni. Ngavuswa isikhenke, ikhenophi yemoto evula isikhenke. Mengithi ngiphenga ikhethini nangu
ulayishe yonke inhlobo yempahla zami, ama-underwears, ama-album yomshado idatshuliwe, iy'mpahla zilayishwe ngamahenga, zilayishwe esikhenkeni, azifakiwe nako-plastic, zijikijeliwe nje. Ugibele phezulu esikhenkeni, uyayichitha iy'mpahla, uzichitha uyakhuluma, uyathuka, sangweni lasekhaya, uyathuka. Ngivula isicabha sasekhishini la mengakhona, siphume sime esicabheni sonke. Mind you siyamsaba ukuphuma ngoba siyamazi vele umuntu osatshwayo ophatha isibhamu nje siyamsaba. Sime ngasesicabheni sivula uhalf isicabha, ngabuza ukuthi mina kwenzakalani. Alishoyo wathi sohlangana e-divorce court. Athuka aqhubeke ethuka. Ngikhale athi umama usukhala Ayanda, vala isicabha aqede lento ayenzayo ngoba sobuka abantu, vala isicabha aqede lento ayenzayo, solalela imoto mehamba bese siyothutha impahla. Sengiqoshiwe njalo kanjalo. Ugcine etheni ma uthe uzothumela uzofika nabantu kuzokhulunywa. Okay. Hayi, ahambe. Mase hambile akhuluma uma nomunye isihlobo sasekhaya ukuthi yabo njoba sekwenzakale kanje useyalwa njobe sefika nesibhamu nje ezothuka egcekeni. Fonela amaphoyisa ke. U-Ayanda kafonela amaphoyisa ukuze mengabe buya ngoba sasingamazi noma usazobuya yini, mhlambe ezoletha ilodi esibili ngoba zazingaphelele vele impahla zami lezi ayiphethe. Fonela amaphoyisa, shaya 10111. Ngathi mengishaya 10111 ngichaza ukuthi ubani wakabani, kwathiwa siyeza manje, but into esizoyisho ukuthi hambe uyokwenza i-protection order. Kwafika amavene awu3 aka-SAPS, bayamazi usebenzile usevile ka-SAPS for so many years. Kwafika amavene aka-SAPS awu3, kwafika uMetropolis owu2 because babazi ukuthi baze kubani. Mebefika bafike base beyangitshela ukuthi akasekho vele. Bafike bese beyangitshela ukuthi angami ngiyokwenza i-protection order because lo muntu uzobuya, mebuya futhi uzongilimaza. Silale lovalweni Sunday. Silale lovalweni sivuke ngoMonday. Angiphelezela uma wayeyelo kunye ke imbumbulu naye ecourt li-maintenance which is into engahlangene vele nomshado wami. Shuthi ngenhlanhla koqondana siyahambisana. Mesifika enkantolo simfica nangu sekhona ubaba. Sixake ukuthi kwenzakalani kanti na uzokwenzela mina i-protection order. Uzovimba mina ukuthi ngenze njoba ngizokwenza i-protection order. Wayazi vele ukuthi njobe senze lento ngizokwenza i-protection order. Mina ngifika ngithi ngizokwenza i-protection order nawe usezokwenza yakhe. Ngixake ukuthi eyani i-protection order ke mina. Protection order ithi ngivimba ukuthi ngingeze kwami. Ngivimba ukuthi ngingaxhumani naye. Vele ke ngangase ngisaba ngisho ukuxhumana naye ngoba inhlambe engangiyithola ngase ngiyisaba. Sibhalise manje phela i-procedure ye-protection order isafani neyaqala. Ufika ubhalise ubuye unikezwe i-date inize nizoma enkantolo ushiya ukuthi nabo ufakazi ukuthi you need to be protected from this person because of lokhu nalokhu asekwenzile. Okay, ngasabhalisa wayibhalise yakhe asikaka grant asobabili. Okay. Sisabhizi nje sibhalisa kwaza nje kumina ufika uthi ucela iring yakhe. Awu. Cela iring ngathula ngangakhuluma ngangambuka. Ngasukuma ngawutshena iclerk ngathi ngicela ningikhuzelena nangu futhi esezongihlukumeza lana. Okay, siqede ukubhalisa ngihambe asayine sihambise police station asayine nami ngisayine vele police station eyodwa. Asayine nami ngisayine sihlukane. Udlula insukwana ngathi ngihleli ekhaya ngihleli nomama nobaba wayesaphila ngaleso sikhathi ngebhadi kushonile ngo-2023 khona kulezo igameko. Sikuyangithinta akababa ehambela phezulu kwalesi simo. Uthe sihleli nomama nobaba e-dining room. Ngibhizi ku-WhatsApp. Ngikhuluma nabanye abangani bami. Angi-WhatsApp. Engi-WhatsApp uyangithuka. Uthi ngangikubekezelela uyinyumba. Vele ngiphume emzini ngingenabo abantwana. Bengikubekezelela uyinyumba. Ilona elangitriggerishayo igama lokuthi nginyumba vele ngiyazazi kodwa kwangithusa meqhamuka kumuntu ebengimthemba ukuthi nginyumba. Ngasukuma ngangabatshela abazali
ukuthi kwenzakalani kukhonto eyenzakala efonini. Ngangena ekamereni lami ngabhala i-suicide note, ngathatha i-razor kababa, ngathatha ama-ring ngawubeka kwi-suicide note, ngayisika ngathatha amaphilisi ngawaphuza. Cause ngangibona ukuthi yini into engiyiphilelayo vele sengibizwa ngenyumba umuntu ebengimthemba. Kushuthi ekuhambeni kwesikhathi abazali mebebona ukuthi angiqhamuke ekamereni ngivalile. Uma eze ekamereni ufica ngidindilizile. Ngithathwe bamfonele cause ngikwi-medical aid yakhe. Bamfonele bamtshena ukuthi ngiphasa awuthile lana. Wathi uyeza. Uma afonele nabangani bami abawu2 kuyibona abangilanda khathi ngistranded eMlazi. Ba driver beza kumina ekhaya. Bafica ngidindilizile, wafika naye. Wafika ngedrama futhi mesefika wafika eshaya blue light wakhe. Kuthiwa wafika washaya isidudla nje imoto wayipaka wathi methu uyangena umngani wamamisa wathi Mbeje sorry ukumbiza ngegama kodwa vele isibongo sami nesakhe wathi ngicela ungangeni ngoba kushuthi wayibona ukuthi kuzosuke kuphazamise kuma wathi ngicela ungangeni landela iambulance vele usebeyangithatha wahlangana nami sebengithatha sebephuma nami landela iambulance esihambeni siye esibhedlela ngoba uyadingakala since medical aid way yakho basilandele balandelela babangani bami alandele naye ngemoto yakhe. Sifike esibhedlela eKingsway kuthiwe angivuki angiphaphami. Bathi bangidlulisele eSt Augustine eICU same time. Ngihanjiswe ngenye ambulance engiqhutshekiswe eICU eSt Augustine. Ngifike eSt Augustine ngilaliswe khona ngalala u10 days. Kulo 10 days ngilele wafika. There was this time ngangikomplicate kakhulu. Unesi njengoba wazi eICU ukuthi usukunonesi wakho wedwa. Futhi ngangikomplicate babona kwifile lami ukuthi nanga umkhwenyana wami. Abazi phela bona ukuthi yini into engenza ukuthi ngize ngizama ukuyibulala. Bamfonela bamtshela ukuthi ngiyacomplicate ngingakalezelana. Wafika mefika ufika mese besho nesi bathi wafika ngedrama vele nje. Wafike wahlala eduze kwami angikwazi ukukhuluma kahle ngixhunyiwe imshini mehlala eduze kwami chuthi wayingirecorda uthi angivumi ukuthi ungibambe ngifebile uyangirecorda ungifaka amazwi emlomeni uthi angivumi ukuthi ungibambe ngifebile. Okay, i-recording yakhe ayimsizanga ngalutho ngoba akukho okwakuzwakala ukuthi ngithi ngifebile kuphela. Ayilisho nje wathi nkosikazi sinda ube right ubuyele ekhaya silungisa izinto vuma kuphela ukuthi wenza u1 no2 no3. Hayi ngangavuma mina ngizingivuma into engingayazi. Ngibuye ngingabuyele ekhaya same time mengiphuma esibhedlela ngiyiswe kuma psychiatric hospital because vele phela mukade une suicide attempt fanele uyiswe kuma psychologist. Ngiyiswe eMhlanga esibhedlela ke rehab. Ngifike ngihlale futhi khona. Ngise rehab I think mhlambe kwaku day 4. Mengithi ngena ku WhatsApp status nangu upostile uthrowe iphathi in one of car wash yethu sine car wash eyodwa nezinye izinto ke ezinye besizenza amabhizinisi. Uthrowe iphathi uvideoiziwe uqabulana nentombi. Shuthi wenzela ukuthi mina ngibone ngisasesibhedlela njalo noma ngangise rehab kodwa kusayisesibhedlela. Uqabulana nentombi ngiviewe lento bese ngiyayisave ngingasho lutho kuyena ngoba engakangiblock wayesa communicate kodwa ngingamphenduli ngoba sebeshilo odokotela uthi ungamphenduli because lo muntu uyatriggerisha. Okay ngingasho lutho ngisave ivideo. Ngibuye ekhaya mengibuye ekhaya sengisindile ngazibuyela kangilandanga akabuzi nokuthi ngiphuma nini esibhedlela. Ngibuye ngahlala ubusuku obodwa ekhaya ngakusasa ithi inhliziyo hayibo ngihlalele ekhaya ngihambe ngiye kwami phela ikwami lapha yana ngine right yokuba lapha yana ngahamba ngaye ekhaya kwami mengifika ngivule esangweni ngingqongqoze uvaliwe endlini ngingqongqoze kuphendula izwi lomuntu wesifazane. Ubani ebuza mina ngithi uma wala ekhaya athi ima ngisabheka ukey
kanti ngale nkathi ethi usisi lo ubheka ukhiye wenzela ukufonela ubaba kwami amtshela ukuthi nangu uma wala ekhaya ula ngaphandle. Kushuthi amfonele mina ngale nkathi abuyele kumina azoma ngasesicabheni yena usisi athi akawuthola ukhiye. Kushuthi usemtshenile ukuthi akangangivuleli mase ngihlanganisa mina ukuthi kushuthi usemtshenile ukuthi akangangivuleli. Sebuya uzoma ngasesicabheni uthi akawuthola ukhiye. Ngivele ngibona ukuthi kushuthi ngenziwe isilimo. Ngiyawazi umuzi wami ngihambe ngewindini lase garage ngingene ngakhona ngingene ngaphakathi. Sifike mengena ngaphakathi hayi usisi kwabo kushana ngempama ngigwala ke mina ngikwazi ukulu. Shane ngempama ngimbuza ufunani kwami kube lokuthusana nje ngempama aphume athola intuba ukuphuma kanti vele usephuma nje useyeza lo wami afika apaka imoto ngaphandle uhamba nengane yakhe ubaba kwami ngane yakhe ngamfice nayo. Kushuthi yamazi girlfriend. Ngifike afika ame ngaphandle. Wathi meqhamuka eseza kumina kanti vele intombi singaphandle nami sengithi ngiyaphuma. Sevele sowafonelile amaphoyisa. Afika iveni yamaphoyisa yami emva kwakhe imoto. Wathi wasambeni se-police station kuyokhulunywa. Ngithi mina kuyokhulunywa ne-police station ngoba phela ngibizelweni mina ngibizelelwe namaphoyisa kuthiwa ayisokhuluma mema. Sihambe se-police station ngamakhutha. Fike police station ngamakhutha athi uyangibopha kuthiwa ngeke uzukwazi wena ukumbopha usha amaphoyisa. Mind you amaphoyisa kade seva nawo lawo police station agcina ukuseva kuyona ngamakhutha. Uno connection wonke unayo yonke into eyenzakala uyazi futhi ukuthi kwenza ukhuluma nobani ukuze kwenzeke intando yakhe. Athi uyangibopha kuthiwa ngeke uzukwazi ukumbopha wena ikwakhe umuntu efanele ambophe lo wesifazane avula icala kuthiwa ngiyaboshwa. Qale ngingakholwa ukuthi ngempela ngiyaboshwa. Hayi livula icala ngiginqa ithupha ukhona naye lana. Ngisho sengimcela ngithi ngicela ukukhuluma nawe baba ngicela ukukhuluma nawe kahle yini into ongibophisela yona ngoba phela lo muntu bengekazi angibophe kuba wena awusho ukuthi akangibophe. Hayi ngixakeke ukuthi sekwenzakalani akaseyena usuyambona sekuyisilwane. Bahambe bangishiye lapha e-police station sengivuleliwe icala sengidetainiwe sengilinde nje ukuthi ngithathwe because i-police station yakamakhutha ayinama female cells. Iboshela ukuthi ngishaya umuntu wesifazane ithi case ngishaye umuntu and pointing of firearm ngisengimkhombe ngesibhamu. Hayi ngihlale e-police station sehambile yena ushaye o12 ifika iveni izongilanda kuthiwa ngiswe e-police station enama female cells. Hayi ngihambe ebusuku ngiyoyingiso eintatha ngiswe khona eSiphingo e-police station yakhona. Mengifika ngangithukile ngangithukile ngaze ngize ngiboshwe angaze futhi ngize ngiyicabange ngingena esitokisini angaze nje ngiyicabange ngidlala endaweni enjeyana. Ngithi mengingena ngithukile bas kunento ke kushuthi eyenzakalayo mengabe ngingena isiboshwe esisha lapha e-police station kuyamenyezwa kushuthi bayezwa ngalenkathi ngivula okhi ungeniswa. Ngithuke ngikhale ngisaba ukungena athi usisi engangihamba naye nobhuti bayangazi ukuthi ngonkosikazi wa-ex colleague wabo. Athi usisi ngeke singenise igebengweni zangempela because lapha they are female rapists ababengangihlukumeza. Kunababulali ababengathi mhlawumbe bafuna imali mhlawumbe njengoba ngiphuma ngaphandle nginemali. So ngangithuswa yilokho. Bathi engeke bangenise la khona igebengu zangempela ukhona intombazane eboshelwe i-shoplifting iboshwe egallery kuthiwa ngizongeniswa kuyona ngihlaleke nayo ngihlale nayo. Yo lola suka ngisoze ngalikhohlwa empilweni yami ngangithukile ngingene kwiseli usisi lo akhombisa ukuthi hayi akanako kuba violent anginikeza ingubo ngilale usekuseni budu ubusuku base police station bafika ngo1 kodwa angazi ukuthi u7 kwangathi ubusuku obu2 ngilo ngibuka iwindi lapha elincane ngilo ngithi kuzokhanya akukhanyi kuze kugcine sekufika itiye sinikezwe itiye nje yonke leyo nto kumina ngiphila nayo namanje. Kufika itiye nginikezwe itiye ngilinqabe
uzolamba siboshwe isejele lana. Ngiyovela njalo enkantolo ngalelo langa same day. Ngiphume, sengiphuma-ke sengiswe enkantolo ngifakwe evenini, ngiswe enkantolo eMbumbulu. Mengifika enkantolo eMbumbulu, kwathiwa ngithola i-free bail because angikaze ngize ngenze icala. Ngithola i-free bail. Abaze ekhaya ukuthi ngiboshiwe, bazi ukuthi ngiye kwami. Ubaba uyagula. I'm so sorry, ma. So sorry, mama. Cool. Ubaba uyagula. And bakhathazekile njengomntwana okuyena yedwa ngedwa ekhaya kuma nobaba. Yeah. So bebona ngihlukumezeka nabo bahlukumezeka kakhulu. Ubaba uyagula. Mase thola lezi indaba ekseni esezwa ngomunye umngani wami because ngakwazi ukwenza ikhole eyodwa musuboshwe uyavumele ukuthi wenza ikhole eyodwa. Ngabona ukuthi sebelela abazali ngeke ngikwazi ukubafonela ngibavusa. Ungcono ngifonela umngani wami ohlala ngakhona ekhaya. Uyena wakwadlulisa emyadlezo ukuthi ayanduyile uye kwakhe wafike waboshwa. Umbeje umyeni wakhe umbophisile nentombi ufica intombi kwakhe. Akanamali uma ekseni but ngenhlanhla umama bakhonza naye abasebenza naye wakwazi ukuthi athi mamcele ngicela ungabusageza sula ingane yethu sonke lena sula ulungisela ubaba ukudla ubaba akwazi uhamba ngewheelchair wayehamba ngewheelchair akwazi ukwenza lutho amshiyela ukudla la eceleni wamshiyela amanzi umama lo asebenza naye wayinemoto washaya imoto weza kuyena ekhaya futhi kwamthatha wathi asambeni siyobheka uAyanda. Befika epolice station bafika epolice station kuthiwa ngisekho ngiswe ecourt sengiyobingelela. Ngathi ngiphuma ngahlangana nabo ngabona ngemoto uthi okay nayi imoto yakamkhize kusho ukuthi uma lona okay ngithathwe ngingeniswe emotweni yakamkhize ngoba ayisekukhulume nami amaphoyisa athi mama Mbeje ngeke sikushiye noma kanjani sizokuthatha sikubuyisele emuva athina siyayibona lento leyenziwa uMbeje ukuthi ayihambi yodwa khona into ehamba nayo. Siyazama ukukhuluma naye because siyamfonela sinazi inamba zakhe siyazama ukuthi sikhulume naye simtshela ukuthi iwrong lento ayenza kuwena kodwa ngathi sithela amanzi emhlaneni wedada. Okay ngibuyele ekhaya ngaphila esithine trauma yokulala esitokisini. Ngibe nama nightmares ngase ngagcina sengibuyiselwe esibhedlela rehab. Ngithi mengilala kube sengathi ngilele esitokisini futhi mengivala amehlo kube sengathi ngilele esitokisini. Ngaphindiselwe rehab. Ila ngafika kwangathi sengiye kwenye rehab hayi lenga ngiswe kuyona eqaleni kwangathi ngifike ngiyalithola usizo lapho. Ngabuya ke kuyona ngilindela amaphepha edivorce njalo because wathi uyangidivorce. Angisawathola amaphepha edivorce nginaloko sengiboshiwe. Ila ngabuya khona sengibuye rehab yabuya ingqondo ngathi no man lo muntu does not deserve me. Akube yimina odivorce yena because yena ungisabisa ngegama elithi divorce. Ngase ngifuna ummeli ngathi ngicela angisevele yena angithumelele amaphepha edivorce kuyena. Methumela amaphepha edivorce akasafuna ukusayina. Ungafuni kwakho ukusayina ngiyakwazi ubalekela ukuluza u50% of whatever we accomplish sobabili. Njoba kuze kube imanje nje idivorce yethu ingapheli since 2022 ngayifaka ayipheli. Ngiboshiwe nje mina emshadweni engingasathanda ukuba kuona. Uthe ngo2023 ngazithola senginecala emsebenzini. Wayengifaka emsebenzini, wangifunela umsebenzi bengisebenza mina ngino 8 years. Wangifaka emsebenzini, ungiphuca konke manje phela ngithulwa nami, ngiphuca konke ngathi ngiphucela imoto, ngiphuca financial freedom, ngiphuca ngisho umsebenzi manje into engizanyelo yena. Ngazithola senginecala emsebenzini. Njoba nginecala emsebenzini nginecala ngithi vele ngigwetshiwe kulona ngigwetshe 5 years kulela cala lokushaya intombi yakhe. Sengizithola senginecala emsebenzini elinye elitholaka elithi mesilibuka sabona nabaphathi bami ukuthi uyena uye ufuna kahle mina ngiboshwe ngoba leli lingwebe ngaphandle. So mengitholakala nginecala mina kusho ukuthi mina ngizogcina wesivili. Nga resign emsebenzini 2023 nga resign emsebenzini
vele sengifakile i-divorce usesayinile-ke. Nga-resign emsebenzini, ngasala ngingenalutho. Ngasala anginakhaya, anginamuzi, anginamoto, wangikhipha kwi-medical aid, anginamsebenzi, anginalutho. Ngasala nginjena nje. Uzamile-ke ukuthumela abantu ukuthi abangihlukumeze ukuze ngithuke mhlambe ngiyeke i-divorce. Uzamile nje ihlandla ezimbalwa ngoba bekubonakala imoto yakhe ngasekhaya kusho iy'ngane sithi sibona imoto yakhe ihamba abantu ezingabazi ihamba kancane izulazula ngasekhaya. Uzamile kaningi kodwa ngoNkulunkulu ngakuthola ukusinda. Uzoze kuzoba yimanje akafuni ukuthi iqhubeke i-divorce. So Yeah. kuningi okwenzakalile. Sengiresign-ile emsebenzini, nga-resign ngoba ngithanda kodwa ngoba ngiphoqwa isimo sokuthi ngiyazibona ukuthi ngizo-end up sengiboshiwe. Kuningi okwenzakalile. Sengimblockile efonini, unblock. Ongangakamblocki mina yena ungiblockile, unblock, angisendela ama-message still. Khumbula kwakuwunyaka wokuqala sihlukene. Wayekhumbula ngisho i-date kushuthi ngoba kushuthi ingqondo yakhe isebenza ngokungihlukumeza. Wayekhumbula i-date ukuthi sihlukane nini, kwakuwunyaka wokuqala sihlukene, wangisendela i-message wathi ngihleli kwami, ngihleli nomema omusha, celebrate ukuthi ngahlukana nawe. Ngisangize ngiyiphendule leyo message, ngayibuka nje ngafonela udokotela wami ngamtshela ukuthi nange ngisendela i-message, wathi no ungamphenduli, ngibuke nje kanjalo. Kuningi okusenzeka futhi namanje kangangokuthi sesifisa ngisho ukumove ekhaya. Sidayisa umuzi simuvele kwenye indawo ngoba ngiyamsaba. Lo muntu ngisahleli naye bevele njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi bengiwabona ama-red flags. Ngibona ukuthi lo muntu uyingozi kodwa ngenxa yothando nokuthi ngifuna ukubekezela emshadweni nami ngathiwa ngahlula umshado ngabekezela. Lo muntu bekangibeka isandla. There was this time before kuze kufike kulesi sikhathi sesize sixabana. Wakwangibeka isandla ekade sematshwaleni efika endlini wathi angimhambele. Kwaku December 30 wathi angimhambele. Wangishaya wangiphula isithupha njengoba nginesithupha esigobile. Ngafaka ukhonkolo esithuphini. The way abe manipulative ngayo uMbenja ubethi mekade enze into ebuhlungu kumina uyazi vele ukuthi ngithandani. Uzotshela umngane wami athi akabhukhe mhlambe somewhere endaweni enhle athi asambe siyohlala khona noma i-weekend yonke ukuze enze ukuthi ngikhohlwe lento ayenzile. Ubekwazi nokufaka intombi endlini emzini wami la ngilala khona. Mengikuthola lokho axolise athi uzokuyeka. Mengingekho uthola ukuthi ngihambile nabangani mhlambe siye kwi-prayer nomama asalena afaka intombi endlini alale naye endlini. Uhambe kwahamba ngaze ngagcina sengibona ukuthi kunezinto zami esezilahleka khona la endlini. Shuthi mefaka umuntu wesifazane khona izinto zami ezigcina ziloku zilahleka lo muntu ngingazi noma umuntu oyedwa noma abantu abaningi gcina sekulahleka izinto zami endlini. So Yeah. No, I'm sorry kakhulu mama. I can feel your pain. Kakhulu. Kodwa ke kulesikhathi nje sincane ngifuna nje ukubuyisela emuva kancane. Kancane nje uthe uma uqala wakhuluma ngendaba yokuthi wawukade uyospray imoto then problem yaqala lapho ke. Ayikho nenkinga enike naba nayo before that because I believe ekutheni ukuthi umuntu akakwazi ukuthi aqhamuke sethatha izinqumo ezinkulu ingekho into enye sikuyenzeka ukuthi ibuild upheka lapho ku step to step and lidela kuleyo problem leyo. Nje ukuthi nje angikwazi ukuqhamuka sengithatha isinqumo esikhulu ingazange iziyaba khona inkinga encane. Akukho la kuwe kwaba khona nezinkinga nyana nje ezimlidela ukuthi agcine sekwazi ukuthatha izinqumo ezingaka.
akukho kangangokuthi ngisho umngani wakhe ubest friend wakhe usaxhumana nami waze washo wathi umngani nami wenze sengathi bevele ecuphile bese vele sefuna ukuphuma kulomshado kodwa ubengazi uzophuma kanjani nami kungixakile ngoba usho yena umngani wakhe wathi kungixakile ukwenza kwakhe ungathi khona into oyenzile kodwa manje akayibeki ayikho into ayibekayo ukuthi wenza u1 no2 no3 phela nje uthi wena ungibambe namadoda la engifice khona la kokuspray paint kwakhona imoto ayikho into ayisixabanisile mina ngihamba day before ngiye ekhaya ngashiya nje kukuhle ngashiya ngimphekele ngimenzele ukudla ngahamba ngizolala ekhaya ngoba kwakhona into wakudingala ngiyenze ngizovuka ke bese ngiyokwenza lezi zinto engangithi ngifuna ukuzenza ayikho into ayisixabanisile. Isikhathi esiningi manje nixabana nani suke nibangani nje makuthiwa nje kuba nama misunderstanding endlini. Into esasiyibanga ukuhamba ngabuyi ngesikhathi ekhaya angishiye ngedwa endlini mhlambe kuze kushaya o12 ebusuku esematshwaleni. Okay. Into engiyisabayo kakhulu engangiye ngisho ngithi ukuhamba kwakho kuze kushaya u12 ebusuku ngiseningedwa mina omkhulu umuzi asinangane sihlala sobabili omkhulu umuzi wena nomkhubo ukuthi mujabulile lana uqhumisa isibhamu khona la egcekeni bayazi abantu ukuthi kunezibhamu la sine security company bayazi ukuthi kunezibhamu lana wathi if njoba wena bazi abantu igebengu ezazi ukuthi kuhlezi iqhuma ibhamu zifika zongilimaza la sifuna lezi ibhamu awukho wena ngikadoba mina mungekho la endlini. Nakona ke lokho kokuthanda abantu besifazane ukushintsha abantu besifazane bengimbamba kaningi. Ngizokunikeza ithuba lokuthi uqhubeke usilandise aphathe story sakho kodwa nje ufuna ukuhamba ngilanda lapha before kuze kufike khona lapho ngoba ngiyabelieve ekuthini ukuthi masuke sineyinkinga kwamele kwazi ukuthi ngiyayini atshele iyazi nginenkinga yakho so kanye nawe hayi batshela inkinga nami so wakwakuzama lokho. No akakuzamanga wagcina ngokusho efonela uma bathi wena ke mina ngaye ngakuzama ukukhuluma noma wakhe saphila ngebhadi washona uma wakhe ngasengasenawo umuntu engizokhuluma naye cause osesibakhe vele babengangifuni. Osesibakhe bese sele nabo nobaba wakhe bese bengasekho sesele nosisi osesibakhe babengangifuni bakhombisa ke lokho cause ngalenkathi ngiboshwa ngisesitoksini wabafonela bonke babethatha ama video ami baze bakhuze linye iphoyisa lathi lento izosibophisa cela nidelete le video enimvideorize umuntu esesitoksini so babezojabula kahle bona sebafonela uyabatshena ukuthi ngimbophisile uAyanda so babezojabula so kwangekho lula ukuthi ngikhulume nabo ngoba oyedwa vela akashadile omunye ushadile vela akangifuni so kwangekho ukuthi ngikhulume nabo uma wakhe kuphela engagcina ukukhuluma naye saphila. Yani no ungaqhubeka mama ngizolokhu ngikubuyisele emuva. Yeah. Kwahamba sengifakile idivorce. Yes. Asayini avuma ukuthi uzonginika 50% kuyona yonke into. Ayi. Kuthatha isikhathi ngaba nomeli oqala ngebhadi washona umeli wami oqala. Lama ngazi kanjani ukuthi umeli wami sasesihamba ibanga elide kangaka kodwa ekade engenalutho vele nje wagula ngisaze sasho sathi le ndoda mhlambe khona into eyenzayo umuntu owaziyo othandayo kumuthi njengomuntu ophatha isibhamu labantu abafaka namabhande abahlezi besebenzisa izintelezi yonke le nto leyo so kwahamba sengifakile idivorce esesayinile wavuma ukuthi uzonginika u50% wayo yonke into kodwa kwagcina eseshona umeli wami mekushona umeli wami kwaphoqeleka ukuthi ngishintshe ngithole omunye ummeli bese ngimtholile omunye ummeli nayo ke inkinga sekuyavela ukuthi libona la bese senginabo bathi hayi kunama loopholes kwicase yakho ye divorce esiwabonayo uthi kwangeve nje mhlambe kwakhona into aseyitholile lo owashonayo uthi kwangeve khona into ayisevele seyitholile ngoba sibona izinto ayingenzi ngathi uadvocate wonke sibona indlela ayingenzi kahle ngayo kwicase yakho okay bathi soyihandlisha icase yakho
so ihindlisha ngendlela ukuze sheshe iphele ngoba kahle kahle ise final stage icase yami divorce eseshona lo washona maybe a week before Sowe Court washona a week before Sowe Court iyahlehla ke ngabathola laba babona ama loopholes base beyasho ukuthi bazowalungisa one ama loopholes awe maintenance akaze ngize ngithole lutho angisasebenzi uyaqhubeka namabhizinisi uyasebenza akanginiki lutho angisasebenzi mina ngihlele ekhaya ngithola lutho ngisho ayiqalwe yimina ayisuswe yimina phansi ngivinjiwe nje ukuthi ngisondele mina ezintweni ezazikade zihlanganise mina naye ngivinjwe uyena okay abameli base beyasho ukuthi kufanele ngabe uyakumaintain ngibatshela ukuthi wazama lo engiphuma kuyena ukuthi ngithole maintenance wabuye wangitshela into engayi-understand wathi kuthiwa ngigrantwa ngi-maintenance angazi kanjani angigrantwa ngi-maintenance isizathu futhi ngangasithola okay iqhubeka i-divorce lo ngiya kubona ngiyokwenza ama-consultation kuhamba kwayithulekela kwayithulekela 2023 sagcina ukuye court mesifike ecourt naye weza nomeli wakhe nami ngikhona ofika kwathiwa imisi divorce 2023 uyayimisa divorce kusho yena imina engi-initiate divorce kodwa uyena oseyimisa divorce isizathu kuzoxhumana abameli basho ukuthi imiswa ngaliphi uyimisa ngaliphi i-divorce namanje ngisalindile ngilinde leyo message mhlambe eshoyo noma bangibize bangitshela ukuthi uMbeje uyimisa ngale i-divorce 2023 ngihleli angizazi ukuthi ngiyaphambili angina freedom i-identity yami ikuMbeje noma sengifuna ukuphuma kuyena akuphumeki ngihlale ngahlala ngaze ngabona ukuthi no man akusemnandi ungitrephile la ukuthi ngihlezi ngishade naye noma sengingasafuni ukuthi ngishade naye akusemnandi ngaphinde ngabafonela abameli ngabuza ngathi kwenzakalani kwathuleka nje it's been a year now uthulekile bathi ngiyabakweleta ngibakweleta 36,000 36,000 one ukuthi sahamba saya enkantolo nawo ikhathe zethu uyayimisa divorce kanjani ngoba mina ngase ngikhokhile nje previous mmeli ngase ngimkhokhele ipercent lakhe sasivumelene ngalo ngathi mengabe ngiphuma emsebenzini nganginama savings kunemali engangivele ngiyisave ngathi kunokuthi ngihlale nale mali ngingayazi ukuthi ngizoyenzani kungcono ngikhokhela ummeli ipercent lakhe ukuze kuthi mekuphuma isettlement ngibe ngazi naye asebenze kahle icase yami kanti uzovela shona bangifonela bathi bafuna proof of payment laba abasha ngabalethela mina ngokuletha proof of payment ngazi ukuthi phela njoba kuyibona bangifonele bathi file yami kubona ngazi ukuthi mina ayikho imali engibakweleta yona because mina ngiqedile ukukhokha kanti bazofuna imali futhi u36,000 engaphezulu kwale ebese ngiyikhokhile kulo owashonayo ngihleli manje nginencindezi ongapheli kwedivorce nginencindezi yale mali engifuna yilaba bameli angikwazi futhi ukuthi ngithi ngifuna ifile ngishintshe bayanqaba naye ila sengibona khona ukuthi mhlambe khona into aseyenzile futhi nakubona because ugudi ke ngasebribeni futhi ugudi ngasebribeni uex so ngihleli angisakwazi manje ukuxhumana nabo angikwazi ukuthi ngithi ngiyazama ukuthi ngicela ifile ngifuna ukuya ka legal aid because angisenawo ama-funds okuqhubeka nabo anginawo lo 36,000 ngiyabatshela ngithi uthatheni mase niqedile mase kuphuma isettlement abafuni bayangicindezela ungathi khona i-instruction abayitholayo ukuthi imiseni lento mucindezeleni imnike ingcindezi kuzoze kube yinamhlanje anginayo into engathi kulonyaka mhlambe bafone kanye begcina ukungifuna bengitshena ukuthi ngiyakhumbula njalo ukuthi ngiyakweleta kuphela yini oyifisa kakhulu ikakhulukazi malunga nalolu daba but nje mhlambe before ngizokuyisa khona la abantu befika la ku-show yethu kakhulukazi basuke beney'nkinga kanje zokushada siyayisikholele ekuthenini ukuthi uma kukhona indlela ethile la khona ukuthi mhlambe kungalungiseka siyakugqugquzelele lokho kodwa ngokwelungelo so ngifisa ukubuza nokuthi do you think inkinga yenu isengalungiseka kodwa akusoze kusalunga ngilimele kakhulu ukuboshwa
Ngahlala kanjani nalowo muntu ongibophisile? Ungiqedela umsebenzi, ngahlala kanjani nalowo muntu? Uzoba yiloko kwe-physical abuse lokhu ngishaya ngilimaza. Lo muntu uphatha isibhamu. Angishaya azaze asibeke la eceleni athi enza into oyithandayo. Angitshene athi ngeke uze ungenze lutho, ngeke uze ungibophise. Angeke kusalunga lokho. Uningi engikubonile sengiphumile ukuthi la bengihlukumezeka ekuqaleni even way before kusuke lento le eyasukayo ngoJune 6 June 17 sixabana. Bengivele nje ngihlukumezeka kuphela mina nginenkani yokuthi ngifuna ukuhlalela umshado wami. So ayikho nje into esengalunga. Ebethini ekhaya kini ke? Yo. Ekhaya ubaba uze wahamba alikhipha wathi ubaba niyothandana mengabe nibuyelana nothandana ehlathini ngeke ngiphinde nginivume nithandane lana. Wahamba ethe lo muntu wadelela umuzi wami azoma la phambi kwesango wazongithuka ethuka umuzi wami nginokuthi angene njengoba angene ezocela ubuhlobo obuhle la ekhaya bese nenkinga usema lapha esangweni ngoba mina ngingakwazi ukuhamba ngiyomthusa. Ukuthi umuzi wami lona ngoba mina ngihamba ngesihlalo ngingakwazi ukuya kuyena. So wahamba ubaba enaleso silonda. Hayi right. Wahamba ubaba enaleso silonda. Uma kuyimanje uneyinhlamba azithola kuyena. Yena u-ex-husband uneyinhlamba azithola kuyena asenembuza fisayo ukasho ethi ma ngiyafisa ukuthi ngenilanga kahlale la ngihlale la. Ngimbuza ukuthi kahle kahle iyona ndlela okukhuliswe ngayo kini la le ukuthi udelela umuntu omdala ngoba lezi inhlambo osungithuka ngazo mengabe ukuthi uthi ayanda wayefebile wangangimthumile yini wayithi ngihlangana naphi mina ngoba mina into engangiyilindele ile ukuthi uzothumela abantu kuzokhulunywa leyo nto oyishoyo sibone ukuthi iyiqiniso yini. Ufike nabantu bakini nami ngibizwe omalume bakhe kuhlalwe phansi kubonakala ukuthi lento oyishoyo iyiqiniso yini awusakwenzanga kuloko kunaloko usuyangithuka. So akukho indlela esengalunga ngayo kuphela nje mina ngifisa ukuphuma noma ngabe kuthiwa ngizathola lutho noma bekuthiwa ngasanginiki lutho but mengithole nje ukuphuma kulo mshado angisakufuni. Angisafuni ngisho isibonga sithi imbeje mengizwa sona kuba buhlungu. Busunesikhathi singakanani emshadweni wenu? Ngishade ngo-2020 sahlukana ngo-2022 angakabi isikhathi eside. Ngeke isikhathi eside. Kodwa zibe khona izinsuku ezimnandi. So many insuku ezimnandi. Bezikhona ezimbi. Angisho ukuthi ngeke phela ngimbeke njengomuntu omumbi. Yonke indawo bezikhona insuku ezimnandi. Since besihlala sobabili, we used to go to trips sobabili. Mhlambe kube mina ngi-initiate i-trip ngithi ngizokhokha asihambe soshaya umoya. Besihamba sidle out ingenayo ingcindezi yokuthi kufanele sithenge igrocery kufanele senze u1 no2 no3 ngoba sasesiqedile umuzi sesiphusha amabhizinisi sobabili uyasebenza nami ngiyasebenza. So bekumnandi kodwa kona into ebifika imoshe kakhulu ileyo ungayiphathi kahle. Ileyo ungayiphathi kahle uzipho wakhe hayi bunganyuki buhlezi usenzansi ngangangokuthi mina bengihlezi nginama infection lawa ayesengithuka ngawo sesixabana engaziboni yena ukuthi uyena umuntu obengilandela lama infection. Ngihambe mina ngiyoyilapha ngitshenwe esibhedlela kuthiwa uyazilapha kodwa umuntu ekufanele ezilo ngoba uzobuya uye kuyena. Kuzoze kubi namhlanje ngikaze ngibe nenkinga ye-infection. Kodwa wayesengithuka ngayo athi nginte eqhaza amanzi. Into eqhaza amanzi. Yinenye like ngisizathu sokubuza lo muntu. Yinenye enhle. Othi nje cha kulungile kukho konke lokho kubi ngaye. Kodwa noma singeke sabuyelana kodwa ungaba isizathu sami sokubuyelana nathele. Angiboni kuloko sekwenzakalile. Angiboni ukuthi ngakhona isizathu esingangenza ukona konke lokho kuhle yes kuhla kwenzile kodwa kuloko sekwenzakalile angiboni ukuthi khonto engenza ukuthi ngibuyelane naye. Engangenza ukuthi nje ngishintshe umqondo ekutheni ngifuna ukuphuma kuyena angiboni ayikho.
ayikho. Into oyimenshina kakhulu noyiveza kakhulu ukuthi isa nje ukushado noma ngabe safisa lutho. Gcineni ukuxhumana naye mhlambe ekutheni ukwazi ukuthi niqhubeke nawo process okanye nje nisaxhumana. Asisaxhumani naye, sekuwukuxhumana nabameli. Phela ukuxhumana bengasimine bengixhumana naye, I think 2 weeks ago bengiphuma ko-apply maintenance. Okay. Because side lesi sikhathi ngiphila ngani, uca uthi ngiphila ngani. Ngahamba-ke ngaye police station, fanele asayine amaphepha maintenance. Wafona olafona iphoyisa lamtshela ukuthi nangu unkosikazi wakho ngisemsebenzini namaphoyisa kufanele uzosayina amaphepha lana simphelezele thatha usayinisa amaphepha maintenance. Bazange azafike wathi akezi lapho. Wagcina ngawusayinanga bangenzele i-affidavit kwathiwa ngiphindele naye enkantolo. Ngafika enkantolo last week, inkantolo yamsuphina. Bamsuphinile manje ukuthi mengabe engasayini futhi isuphina, shuthi-ke sebezomganisha. Kahle kahle into eshiwo nakhona ukuthi lo muntu uyitshena ukuthi umthetho urevolver around yena, uyena ophethe umthetho ishiwe lapha enkantolo. Ngoba nabo sebeze basho lapha enkantolo ka-maintenance bathi ukunqaba ukusayina kumsiza ngani ngoba kahle kahle ukuthi akeze enkantolo bezofika ayikhulumela ukuthi okay anginayo imali, nginemali engaka phela, hayi ukuthi avela athi angizi nje lapho. Mubizwe enkantolo uyayo ufika uyoza ukuthi ubizelwani, usho futhi ukuthi angikwazi ngo1 no2 no3 kodwa yena nje methi akayenza into akayenzi futhi uyazi vele ukuthi akaboshwa. Lo muntu une warrant njoba violate protection order, une warrant of his arrest kodwa akazazi aboshwa. Ngaye ngafika namaphoyisa ngithi azomlanda. Wona amaphoyisa khona lapha epolice station kaMakhutha amtshela ukuthi akacashe kube sengathi akekho. Savinjwa isecurity egateini kwami. Sekunayo isecurity eligada kwami, mina kade ngekho security. Ukuze ngingangeni mina ngizomphazamisa nentombi zakhe. Safika isecurity lathi akekho ngo10 ebusuku. Shuthi ayisemtshenile abangani bakho ukuthi sisane warrant akuthiwa ukho. Akazazi aboshwa. Ingazisathu sini like yini waphethe lamaphoyisa? Akaphethe but amaphoyisa aselokishini imvamisa thola ukuthi into ebengeke ngiyibone yenzeka lapha kwami. Thola ukuthi mhlambe sinebray afonele afike ngeveni yamaphoyisa nje azopaka egcekeni kwami noma iquantum pakwe badla inyama abaphuzise vele unayo imali uyabaphuzisa nje abajabulisa hlangane nabo awungiphi imali ka drink lapha ikhiphi angithi yena akasekho ka SAPS sewadlula waya phambili kwa VIP protection. So sebemazi njengomuntu onemali, mebedinga usizo balithola kuyena. Mebedinga into nje balithola kuyena. Awufethu awusizamela into ukuthi sizwa kuthiwa lapha kaMasipala kunento kanje kanje uyakwazi sabazamela. So bebekwazi nje ukuzodla lapha kwami. Sizomnike ngikufisela inhlahla. Ukhona konke nokufisayo na yonke into yenu. Ngathi nje aba peaceful divorce at the end ukhona konke sokwenzakalile nikwazi ukuthi nikhululane kahle, akukhulule kahle nakhulule kahle, qhubeke nempilo naye qhubeke njalo njalo. Uma ukuthi ngempela ngempela hayi sophinde ibe indlela yokuthi izinto zikwazi ukuthi ziphinde zilungiswe njengakuqala. Kungabe ukuthi mhlawumbe ekuhlukaneni kwenu ukukhona leyo muntu swan back and forth njalo nje gcine nyaka sifiso sami nje ngathi akukhulule to seniqhubeka njalo. But ke mhlawumbe ngiyazi ukuthi I might not have something engakunikeza yona ngithi mina ayinoma yazi nansi into engakusiza enza kanje enza kanje enza kanje. But ngiyazi ukuthi kubona bonke ababukeli bethu abasibukela lapha ekhaya since sibukela ngabahlukene abanye authorities bangaba into etheni ukuthi yazi ukuze into yakhe ibe right mhlawumbe wenza ngale owenze na yazi ukuthi bakhona mhlawumbe bangafisa thizeni. This is a Christian platform ke. It is not only about that.
bakhona abazalwane bakholelwayo kakhulu emithandazweni. Also ukuthi bakwazi ukuthwala nangemithandazo ukuthi into yakho uphe strength ukwazi ukuthi uqhubeke nalolu hambo. But nje all in all cela nabazalwane abakhona lapha emakhaya bakwazi ukuthi bakuthwale ngemkhuleko, ukwazi ukuthi uqine, uqhubeke uhambo lwakho. But nje sesizofika ngasekugcineni mhlambe ngikubeke eceleni kwama-divorce njalo njalo. Sengikhuluma nje nawe, injani impilo? How is life? Impilo inzima, angifuni ukuqamba amanga. Inzima ube umntwana oyedwa ekhaya, umama usekhulile, yonke into ubaba akasekho, yonke into isibheke mina. Kunzima ngikwazi ngisho ukukhululeka ukuthi ngihambe ngisho e-mall ngikhululeke because ngiyasaba, ngisaba lo baba. Ayikho nje into engathi i-right, kunzima nje empilweni. And ngithanda ukusho ukuthi njengoba usho ukuthi this is a Christian platform, ukushada kwami noMbeje, mina ngumntwana kaNkulunkulu, ngisayona, wangithatha ngiyivolontiya enkonzweni, engishada, engilobola, ngangiyivolontiya. Kodwa njengoba uthi it's a Christian platform, ngumntwana kaNkulunkulu, ngumama manje ogqoka ibhantshi lomama. Kodwa ekushadeni kwami naye wangenza nga-disconnecta noNkulunkulu. Bese mina kwami bengingaya esontweni, noma ngake ngathi ngiyazama, wangi-discourage ngale ndlela ukuthi ngabona ukuthi ufuna ngisonte la thanda khona yena. Ngangesontweni labasindisiwe, ngoba umakhelwane wami, umngani wami ethi asihambeni senkonzweni, akufanele sihlale singasonti. Sahamba, wangi-discourage ngale ndlela yokuthi ufuna ngiyosonta la kade kusonta khona uma wakhe. Okay, besonta. Uma wakhe wayiRoma. Oh. So ngagcina sengidisconnectile nje noNkulunkulu. Imama manje ngizibona ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu, ngabuyela ekhaya, ngakwazi ukuthi ngibuyele enkonzweni, ngakwazi ukuthi ngibe umama noma sengasabuyele kwabasha, sengihleli nomama, kodwa ngiyazizwa nje ukuthi ngibuyele ekutheni ngumntwana kaNkulunkulu. Kodwa ngihleli lapha ngangiyinto nje yazi ukuthi life is okay. Mengikwazile ukuthi ngiphume ngishaya imoto nge-restaurant ngifike ngidle, mengabe siphumile siyikhiphile, ingekho nje into ethi ngihambe ngesontweni. Kwangaze kuze ngingene ngisho ikholwa noma abazalwane endlini. Size sahlukana ngakaze ngingene ngisho amakholo ezoletha umkhuleko. Phela kwangena izinyanga. Izinyanga ebezingena endlini enza-ke izinto lezi zokunyanga. So ikona bengithanda ukusho lokuthi njengoba usho ukuthi it's a Christian platform, nami ngumntwana kaNkulunkulu, though inkonzo engikholwa kuyona ingafani nenkonzo abaningi abakholwa kuyona, kodwa nje ngumntwana kaNkulunkulu, sithandaza uNkulunkulu ofanayo sonke, sikhonza uNkulunkulu ofanayo sonke. Uvele nigcine nihlukana ningakabi nabo abantwana? No, sihlukane singenabo abantwana, ingakho phela ingibiza ngenyumba. Ingaka ingibiza ngenyumba, sihlukane ngenabo abantwana. Yo, endokunye engithanda ukukuqwashisa kakhulu kubantu besifazane. Asingathi mengabe sibona ubona umuntu umkhwenyana wakho ekushaya ngempama bese uyayibekezelela leyo mpama. Menzele noma i-protection order okuzokhombisa ukuthi uyayibona lento ayenza ukuthi it's abuse. Mina ngihlalile ngambuka yena, kodwa ukwazile ukungibopha, mina ngimbophanga khathi engiphulile. Dokotela wangibuza kaningi ngathi are you sure ukuthi awumvulela icala? Ngathi cha, ngiyamthanda. Wathi are you sure ukuthi awumenzeli noma protection order? Ngathi cha. Kodwa yena ukwazile ukuthi angibophise ngokuthi ngishaya intombi yakhe. So kahle kahle engifuna ukusho ukuthi abantu besifazane fanele mongabe ubona ukuthi nayi i-abuse isavela kancane, enza something ngokukhombisayo ukuthi uyayibona le abuse. Ungahlali uhlale nje kuze kugcine mina ngcono ngoba ngaphuma ngiphile, abanye baphuma sebengasekho, lo muntu ulala nesibhamu la eceleni kwethu. So asijwayeze nje ukuthi mengabe ubona ukuthi kunento omngozi oyibonayo, reporta phela, noma mengabe ukuthi akuripotheke emaphoyiseni, try ezinye indlela zokuthi umreport ukuthi lo muntu uyingozi. Ungahlali uhlalela i-abuse. Mina ngiyihlalele kodwa ingiholele lana. Yeah, no siswami, siyabonga kakhulu man ukuthi ugcine ufikile. Mhlawumbe nakubantu abangathanda ukukusiza, mhlawumbe might be advices, prayers njalo njalo, nje bangakuthola kanjani? Bangangithola enambeni yami
fonelekayo iya WhatsApp futhi ethi 084 693 668. Iyafoneleka iya WhatsApp futhi Number 084 693 668. siyabonga. Ngiyabonga kakhulu nami, ngiyabonga kakhulu. Sigcine. But before sivale, I feel in my spirit. Let me just pray. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, I pray for my sister right now, Jesus Christ. I pray, Baba, for her protection in the name of Jesus. Nkulunkulu wethu oyingcwele, thandaza khona konke usekwenzakala. Sithandazela Nkosi mesule inyembezi, mandla, thoba amanxeba, bonke ubuhlungu abuzwile enhlizweni yakhe. Nkulunkulu, yelula isandla sakho phezu kwempilo yakhe. And we pray for the restoration and all the things that she has lost. Pray, O God, restoration. Nkulunkulu wethu oyingcwele, unikeze konke okwenhliziyo yakho, even umsebenzi ovela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Baba, uNkulunkulu wethu namke ngegama likaJesu. We pray, God, uNkulunkulu wethu oyingcwele, thina singabona isizathu sokuthi abahlukane ke manje, kodwa wena owazi kangcono. Uma kufinyelela lapho ke, we pray for a peaceful divorce in the name of Jesus Christ. I pray, my Father, for umndeni wakhe, uNkulunkulu namandla bafihle ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Even for the ex-husband wakhe, we pray for him, God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Inhliziyo yakhe, uNkulunkulu oyingcwele, mawuyenze ibona amaphutha akhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mawumenze abone uburongo bakhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyamkhulekela. There is nothing above you, God. Nkulunkulu wethu oyingcwele, sikubonile, siyakwazi Nkulunkulu iminyaka yonke, sikubonile uthwalo okhokho bethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngiyathandaza uNkulunkulu namandla, even for her ex-husband. I pray in the name of Jesus Christ. Nkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, muvule namehlo abone bonke ububi bakhe namaphutha akhe onke. Nkulunkulu azibuyisele kuwena ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray in Jesus' mighty name. Amen. Siyabonga ma. Bonga kakhulu. So much. So much. Hambo liselude lokuphindele emuva. Siyabonga. Ngazela uNkulunkulu ukuthi angifihle nje olakhe ngikwazi ukufika ekhaya. Uzokwenza njalo. Ngeke nokuthuka nje, ngithuka into eqhumayo ngoba sengihlezi ngithuka nje meke kwaqhuma into ngazi ukuthi mhlambe sekukhona sengidubula. Asiqonde kuwena. Sengihlezi nje ngithuka ubala. So uNkulunkulu engathi angangifihla nje ngihambe kahle ngiphephe ngike ekhaya ngiphephile. Thembekile. Namphela umuntu esimkhulwayo uzokufihla uyombuzo ufika ekhaya phephe, and believe ukuthi even after ufika wakho la, it's not just about trend and stuff, but umsebenzi so ukufika kwakho la siliphude, it's not a coincidence. So usecebeni lakho kwazi ukuthi usizakala. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akusise. So bazalwane, siyabonga kakhulu egameni likaJesu Kristu esibambelana ke sihlele naye eThekwini egameni likaJesu Kristu bethina silandisa umshado wakhe egameni likaJesu Kristu. Cela ukuthi ke just pray along with her lapha emakhaya bona wonke thandaza. Cela nje ukuthi sikhulukeleni impilo yakhe, sikhulekele nalomshado egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.